Sanibonani babukeli bobukhanya kude TV. Siyanibingelela namhlanje. Ngiyathemba umuntu emakhaya uyaphila. Bafethu la njengoba nazi ke izinto engizama ukuyiveza eziphathelene necrime nama drugs nokuboshwa kwabantu nokuboshwa kwethu ukuthi kuqhubeka kuphileka kanjani. La ngizokuveza la ukuthi uhulumeni ngoba ekhona nawo unawo amaphutha. Okubopha umuntu engenzanga lutho. Mhlawumbe umuntu lapha emakhaya ngayibuza ukuthi awu uboshwa kanjani mhlawumbe umuntu ebengelenzanga icala ngoba phela umuntu usikholela ukuthi uma esegwetshelwe umnyaka vele usuka icala elenzile. So kuyenzeka ke babukela ukuthi umuntu eboshelwe into engayenzanga kanjani. For example umuntu oyinkabi bakhona abantu engibajwayele namanje abazi inkabi kodwa abangafuni ukwazi engeke futhi ngibasho ukuthi ubani. So umuntu kuyingxenye labo bantu ababa bakhona abake beboshelwe into engekho. Umuntu umbulali sisendaweni zokujabula. Yes mvusa umuntu obulala abantu akahlali kakhulu nabantu abaningi ngoba usuke efihla lo msebenzi wakhe kawenzayo ukuthi yena uyabulala ngoba indlela akaphila ngayo asayithola umsebenzi ekhathini zamanje. So indlela yokubulala umuntu iyi-second noma 2 second ukhipha isibhamu usifake ekhanda komuntu F kuyi-second sengiwutholile u100,000 noma 50,000 depend ukuthi lo muntu bebaleka kangakanani ukuthi ebulawe egcine efile bese ekhokhela lo mali. So njengomuntu owaziwa kanjalo ke wena endaweni sisendaweni zokujabula siyaphuza mhlawumbe siyaphuza ulo muntu mhlawumbe uyaphuma endaweni yokuphuza ephume ngokukhulu nami unganaki ngoba vele mina ngila ngizophuza ngizile kuzogada umuntu engizombulala ngikhululekile then mhlawumbe umuntu uyaphuma kuqala mhlawumbe nami kube seduze ukuthi ngimlandele noma silandelane noma siphumisane mhlawumbe bese kuthi ngaphandle uqhuma isibhamu kuzwakala ukuthi umuntu ufile yabo vele mhlawumbe mina ufile lo muntu ufa nje anginalo ulwazi ukuthi khona umuntu ofile la ebengicishe ngaphumisana naye ethaveni nami ngenza ukuthi vele ngiyolala endlini ngidakele na utshwala. So amaphoyisa ke uma eksolile ecaleni afuna ukuthi ekuthole early ikhadi zawo zokufika lezo 3 2 4 kanje la ubuthiwa khona okula ukuhlasela khona umuntu osebenza uzongifakazela ubuthiwa nganqaba but usukufika mhlawumbe ngo9 10 ukucindezela kakhulu uma sekufanele uvuke emsebenzini. So nalapho kwakuhlukile kukanjalo ekseni nje indlela yokuphila. So mhlawumbe lethe afika kamaphoyisa anti angisola manje uthi ayindoda oba vele lo siyamazi ushaya ikhanda kungenzeka ukuthi uyena and uphume ngalesi sikhathi lethe avele. So amaphoyisa ngivele mina ngumshayi wekhanda isibhamu nginaso vele ngoba ngihambe ebusuku bengisiphethe mhlawumbe ukuthi ma contents akala mhlawumbe ngifike endlini ngiyasibeka nje ngendlela yami yokukhululeka ukuthi vele kunacala mhlawumbe base bayangena bakahlidlodlo bangena esikhathi ngilele mina ngizothuswa ibona into yokuqala ezokwenzeka mhlawumbe bethi ngithuke sebengaphakathi endlini ngoba isikhathi esiningi benza njalo futhi mabazi unesibhamu mhlawumbe bayafika basithola leso sibhamu bayakuthatha iphoyisa ke lafundiswe enye into ukuthi asixoxe nawe la uxoxa kuphi ecourt thina kwethu kuzokulanda sikubeke lapha kuze bekhona ukusesha kahle be investigate more ngaleli icala lenzakalile. So omunye abafethu into kanjalo kamehlela wagcina eboshiwe waya ecourt wabuza imibuzo eminingi wani ukutholakala isibhamu kuyena lesi sibhamu yebe most of the time ibhamu isibhamu sinenamba yokuthi inamba bani isibhamu wenze indlela bakwazi ukutrace ngaso isibhamu ukuthi senze emuphi umonakalo noma esikabani. So masingenayo inamba ukwazi ukusithola sifana nesibhamu ongabe ukuthi nje sitholakale noma yikuphi ngisho ukuthi uyasibona ngamehlo ukuthi nasi ngiyazazi esikabani but icourt ayisebenzi ngalokho icourt izofuna inamba isithola. So inamba ke kuyenzeka uyibulale singatholakala but utholakale nesibhamu official na unayo license yokuphatha isibhamu. So okusho ukuthi kuyini lokho kuyicala vele ngokomthetho weSouth Africa. So yonke lento yokuphatha isibhamu sezoyamaniswa nokufa komuntu wena athi ungahlangana naye uyayibona ngoba vele uyaziwa vele uyinkabi unesibhamu esingekho esemthethweni. Kunjalo hayi ngiyakuthola lapho mhlawumbe kulandeleke nanokuthi mhlawumbe kunama queries athi mhlawumbe akaba khona phambilini ama query okuxabana bese kuthiwa wena waye uxabana nomuntu kanje kanje ethwala nesibhamu uyabona ukuthi sengiboshiwe manje icourt izifika ikulahle ngecala mhlawumbe nanendlela ethethwa ngayo icala ecourt bakuphuthuma ngalendlela ukuthi wena ufana ugcina ugwebeka ungakaneliseki. Mina vusi ngike ngagwetshwa nganganeliseka ngaboshwa ngakujeza icala lami lokugcina kwangelokushaya umuntu
kodwa kwathi manje singithola ukuthi anginalo icala kodwa ekugcineni yathi khona umuntu oseqhamukayo sekuvalwe yonke into ukuthi akasekho umuntu ofanele ezofakaza manje inkantolo siyenze njani Uthi kade bavuthulula abantu ayi lento yokushisela amagazi semncane ya ngiyabona so and nakhona njalo ngizokutshena ngesikhathi ukuthi ngangiboshela into engekho kahle kahle yabo kwangeyona nje self defense kodwa nje ngagcina ngiboshiwe so uthola ukuthi ngaleso sikhathi lo muntu lo okuthiwa akangafakazi manje wakhamuka late wathi lo muntu uyacela khona information encane akafuna ukuyikhipha ngaboshwa incwadi after lokho uyabona ukuthi angisakhonanga manje ukukhuluma and nanokuthi angisanikezwe ithuba lokuthi lento le sengineze ithuba ukuthi okay ngiyavala manje but khona umuntu osekuthiwa manje akanikezwe ithuba sengiyagwetshwa manje kodwa sishile inkantolo ukuthi okay akunalo icala at least ngafayina ngoba ngiyebo khona isandla ngisebenzisile yabo kodwa la kalokho akubakwashintsha kwavela ukuthi siyagweba manje nawo umnyaka uyohlala ejele so uyaboshwa kumuntu kanjalo bafu agcine eyohlala ngaphansi ejele egwetshwa uyohlala nesilonda uyabona so into umthetho uzofuna ukuphambana nawo nanoma ngasiphi isikhathi uzoqhubeka lento eyenze ngisho sephumile ejele so lo mbafo lo wayikhuluma lonto wagcina egwetshiwe ejele wahlala iminyaka engango 15 years or 18 years so wayihlala waze waphuma ejele engenalo icala icala wayenalo ngicabanga ukuthi wafanele egwetshele zona iposition yesibhamu ukuthi itholakale kuyiposition yakhe and mhlambe kuyavela futhi ama fingerprint uthe sakhe wagcina seboshwa waboshelwa nemeda kangayenzile kwenzakalani ngaphandle abantu ababulale lo bajabula baboshiwe abacingiwe sekuphelile njalo ngokuthi uqhubeke becheck ukuthi ubani ubulawe kanjani ngoba lo seboshiwe sebenokufakaza okugcwele ukuthi uboshiwe yabo akasekho abaqhubeka abantu abenze lonto leyo for example nali icala lasenzo meyo baningi abantu asebeboshwe baphuma abanye babosha baphumile abanye ba-accuse ngokuthi bambulele kodwa ngitshela ukuthi bakhona abantu abambulele ngaphandle bayajabula ngisho la bekuthiwa kulabo abakhona abasolakalayo bakhona basolakala ngokwamafoni ngokuxhumana uvele begcine ebula kodwa abayenzi bakho lonto leyo uthi bakhona bangaphandle so izinto kanjalo ke uyaboshwa mfethu umuntu eboshele ngisho i-rape ngizokwenzela isibonelo nge-rape vele mawulale nomuntu kuyavela ukuthi ulale naye uyintombi yami siyathandana bese niyaqabana athi umraphile bese ngimraphile amacala e-rape ngingakutshela ukuthi 90% aba abantu ababoshela wona basuke bengawenzile kodwa if kuya kumuntu othandana naye lokho ukuthi urape ingane ngeke vele kutholakale i-DNA yami enganeni yami kusho ukuthi vele ngidle ngulile vele for sure but la uyintombi yami siyathandana ucansi usilenza as much as isifuna so wena usuthi egcineni ngikurepa kanjani uhlezi nami endlini unginikeza lento ngendlela engifuna ngayo kodwa egcineni uyaboshwa uboshelele uyagwetshwa la udilika ejele uyawuhlalela ejele ngiboshwe intombi ngenxa ukuthi intombi yami bithi ifuna ukufika abanye abantu futhi bhuti babekubopha basobe ejele ukuthi mabekubopha mayisethe nayi ngiyolisula icala liyasuleka nje kalula ikhotha ayikufuni lonto leyo ngoba ikhotha mase kufanele iphenye ukuthi akakusabisi lo muntu obusula icala mhlawumbe nobuthi uyangithiphisa nje ufuna ngiyohlala mhlawumbe nomunyaka noma inyanga ejele akusenjalo wena akaza ngithi umuntu wathi uma uboshe esitokisini usugwetshiwe mhlawumbe usuboshe iphelile ngabantu cha kunjalo kusazogwetshwa mina ngiyohlala mase kuthiwa manje ngino-10 years ejele ngisho ngafika ukuthi uzolisula ngisaphuma mina ejele angisaphuma unless lento ekuthiwa i-appeal okwenza uyiqala uthecela uqale phansi sekunokufakaza ikhothe esikuphethe noma ummeli wakho sekuphethe uyaphuma kodwa uma ngithi mina ngikubophile wena bhuti uvusi sengithi manje ayi uvusi ngisacela ukuthi nimkhiphe cha wayengakwenzanga lokho kahle awuphume nje uzohlala esigwebo uzosiqeda yabo so izo zinto ngoba abantu abazi so abantu esithandana nabo bayadlala ngathi sometimes yes abanye bethu bakhona nje umuntu ngoba khona umuntu osifazana uthi ucansi akathanda ukulenza njalo mina ngumuntu wesilisa ngithanda ukulenza njalo so ngesikhathi ngifuna ukulenza enqaba ngiyamphoqa gcina ngiyalenza yebo sekuyi-rape ke ngibulala ama-right akhe ezomuntu osifazana ngisebenzisa amandla mina so izinto kanjalo uyaboshwa kumuntu ejele hayi mfethu ngidonsa kahle bafethu siyacela ke bafethu ulandele ama-video yethu kuMkhanya Kude TV usilandele kona wonke ama-platform uhlezi umtholo umfowethu ke echaza ke efundisa izingane efundisa abadala
ngejele bafowethu ngiyacela ukuthi ke ni subscribe kule channel siyabonga.